Bafowethu, anginibingelele nje nonke kule ntambama yanamhlanje kuyi Saturday. Sikulento bafowethu. Kunento engifisa ukuba sihlanganise nje kafishane. Nginobaba uThusile la osibhekile, ngibingelele ubaba uNyoka nomfokanene lapha emva kwakhe osihlanganisela umsindo. Bafowethu, ngifuna nje sihlanganise into encane nje. Sihlanganisa nje into encane, ngibingelele emakhaya. Hawu bafowethu, singahlanganisa nje into emfishane nje, encane nje, encane nje kulo lento wethu. Sinikhumbuze ukuthi safelwa bafowethu, safelwa. Lona simkhonza ke uYesu, safelwa uYesu. Ngakho bafowethu, siyanikhumbuza nje emakhaya kafishane, sihlanganise nje into emfishane sithi nje endaweni ephakeme ebongosini sephezulu. Funa nje sihlanganisa bafowethu endaweni elama ephakemeyo ngosini sephezulu. Awu mfowethu, endaweni ephakemeyo ngosini lephezulu. Funa nje sisho nje lokho nje kafishane, ngithi endaweni ephakemeyo ngosini lephezulu endaweni. Awukodwa bafowethu, ephakemeyo ngosini lephezulu. Ay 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 ay, ngithi endaweni, endaweni ebongosingemisa lephezulu. Hlanganani bafowethu, ngithi endaweni ephakemeyo osingimise lephezulu endaweni ephakemeyo engosingimise lephezulu. Asihlanganise nje bafowethu, ngithi endaweni yebo ephakemeyo osingimise lephezulu endaweni. Awu bafowethu, endaweni ephakemeyo yebo osingimise lephezulu endaweni yebo endaweni ephakemeyo osingimise lephezulu endaweni ephakemeyo, endaweni ephakemeyo yenkosi. Gobhoza emnxebeni. Inqoba yebo lunakabili. Vele lapha lunawokubi igazi likaJesu laphalala liphalelela wena nami. Lelo gazi, lelo gazi namanzi olagobhoza, olagobhoza enxebeni. Hayi bafowethu, ngithi ngoba yilona-ke lona kamile, ngithi yele lapha-ke yaba wokuliwa walenga uYesu ukuze selashwe ekufeni kwethu, ukuze sivuswe ekufeni. Yafa inkosi, yavuka. Lelo gazi yebo namanzi olagobhoza, olagobhoza enxebeni. Sikulento bafowethu, ngithi ngoba yilona yebo lona khambi yena lapho-ke yebo wokubi. Funa nje siyiphinde le part. Ngithi lelo khazi, hey, yebo wonamanzi lagobhoza emnqamlezweni, olagobhoza yebo lagobhoza enxebeni. Ngithi ngoba yilo, ngoba yilona okwatha bafowethu, ngithi lona khambi yena lapho-ke okubi. Ngithi ngoba yilona, ngoba yilo awushamanda. Ngithi lelo khambi yena lapho-ke yebo wokubi, ngoba yilona khambi, ngoba yilo awubatha bafowethu. Ngithi lona khambi yele yela la la yelele shama mama yelele. Ngithi ngoba yilo, ngithi ngoba yilo nakhambi. La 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 la. Akodwa bafethu, inkosi yethu yasithwalela, yasithwalela isiphambano, yasithwalela bafethu. Ebandleni lethu laseSheshi sikhuluma nje enye, sithi savuswa kanye noKristu. Wafa, mayefa awu kodwa bafethu wavuka, mayivuka wavuka nami. Nomhlabelo wasesheshe othi thwala isiphambano sakho, sithwala uhambe naso ekuhambeni kwakho, ekukholweni kwakho. Sonke sinesiphambano sethu. Akodwa bafowethu, nakulo lenti uJesu wazila for 40 days, walingwa, elingwa uSathane. Nathi bafowethu sesesikhathini sokulingwa. Kulo 40 days sisemthandazweni, umuntu nomuntu uyayithandazela yena. Kulo 40 days bafowethu, kakhulu into ephushwa kulo lenti, siyazila khona. Into esizilayo, umuntu nomuntu uzila lokhu athi ufuna uNkulunkulu ba amelekelele kukho. Nanku umhlabeleli waseSheshi othi thwalise phambano sakho, kwasho Jesu kubafundi, uzidele ushiyo. Snake. Awu. Sithwala isiphambano. Oh. Yeah. Sambala. Sithwale isiphambano sakho, ungesabi ubunzima, uyokuqinisa yena zonke izinsuku zakho. Abantu bafethu. Thwala isiphambano sakho ngamandla akhe kuphela, yiso esokuqondisa endleleni yokunqoba. Awu bafowethu, singahlanganisa nje emakhaya, nisho kanye nami bafowethu. Ele oh, shamala. Uthi thwala isiphambano sakho, ungadinwi hlazo laso, wasithwalisa Jesu, wasithwala ngenxa yakho. Ngithi thwala isiphambano sakho, usishiya ekufeni, ngokuba usithwalayo uyokwethweswa umqhele. Jesus. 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 Asibonge bafowethu. Siyabonga kakhulu emakhaya. Sibonga nje ukuthi sihlanganise nje. Sibonga nje kakhulu bafowethu, sibonga nje kakhulu ukuthi sihlanganise nje into emfishane. Siyabuya. Siyabuya. Siyabuya, siyabuya nje maduzane, siyabuya. Sizohlanganisa nje bafowethu into yasekhaya. Sohlanganise nje into yasekhaya. Sohlanganisa nje into yasekhaya bafowethu. uNkulunkulu nje emuhle. Siyabonga. Sizoya kithi Snake osithintelayo ngapha. Mfowethu, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akubusise. Ngizocela nje ukuthi nimbone nje kafishane bafowethu. Uzosho nje igama elilodwa noma amabili noma amathathu, abingelele nje, ebese ke bafowethu sihlukana egameni lenkosi. Haleluya, haleluya.